South Africa. Baba wethu oyingcwele ekuseni uNkulunkulu wenamandla. Yebo Jesu. Siza kuwena Baba wethu omuhle. Sibandla singabantwana bakho, singabefundisi ingcelu nengcikazi zakho. Sizisebenzi zakho eSouth Africa, eAfrika emhlabeni wonke. Siyathandaza uNkulunkulu wethu omuhle. Nakho lolu suku uNkulunkulu wethu ongcwele elibeke uhulumeni wakithi. Ukuthi uNkulunkulu wethu ongcwele sibakhumbule abafowethu abandlulile emhlabeni ngenxa yalesi sifo. Baba wethu ongcwele sisandulela ngculaza. Siyathandaza namhlanje uNkulunkulu ongcwele ukuthi baningi abafowethu abashiya ngalo ubhubhane uNkulunkulu wethu ongcwele olwahlasela kangaka emhlabeni wonke. Baba wethu ongcwele olunye baba abanye uNkulunkulu wethu ongcwele basahaqwe nayilona. Baba wethu ongcwele abanye abazi ukuthi bathola kanjani. Siyabakhulekela-ke nabanjalo uNkulunkulu wethu ongcwele ukuthi noma sebahlelwa ngodokotela kodwa emqondweni yabo ungamngeni uNkulunkulu wethu ongcwele ukuthi bayobulalwa yiso. Siyabakhulekela-ke Jesu ngoba kuwena uthi asilethele impuputhe kuwe, wathi asilethe zonke izifo zethu kuwe, wathi ijoka lakho libanzi, wathi asikhathalela, wathi your yoke is easy. Siletha abafowethu nodadewethu abahlaselekile ngenxa yalesi sifo eAfrika yonkana emhlabeni wonke nasebandleni uqobo. uNkulunkulu wethu ongcwele sithi wena welapha zonke izifo, ikanuhlanya lasemagadari wena Jesu walelapha. Nange-HIV Nkosi sikholwa into yinye ukuthi usengayelapha. Baba wethu oyingcwele sikholwa lokho Baba wethu ongcwele ukuthi nobulephero wabelapha, ney'mpukuthe ezazingabonwa uBhatimewu wayivula amehlo. Yini okwehlulayo wena Jesu? IkaNoLazaro wamvusa esebonile. uNkulunkulu ongcwele asikho isimo esingakwehlula. Siza kuwena uNkulunkulu wethu ongcwele ngokudabuka ngenhliziyo zethu ezibuhlungu la sishiwe khona ngodadewethu, sishiwe ngabafowethu, sashiwe izingane zethu, sashiya ngomakhelwane, sashiya ngabangani bethu ngenxa yalesi sifo. Siza kuwena-ke uNkulunkulu wethu ongcwele. As an Africa, we are coming back to you. Sithi wena umlamuleli, wena ongaselapha, wena ongaselaphela isizwe sakithi nakulesi sifo esesiqede kangaka abantu bakithi. Thatha udumo olufanele uNkulunkulu wethu ongcwele. Umhlaba wonke nohulumeni usagijima, usamemezela, usakhumbuza abantu ukuthi uNkulunkulu wethu ongcwele lisasekhona ithemba nangale kwe-HIV. Baba wethu ongcwele siyakwethemba-ke uNkulunkulu wethu umelaphi ngale kwezifo zonke, akukho kwehlulayo. Thatha udumo-ke Nkosi nakuleli bandla, sinikele ukuphila kwethu nakule nkonzo Nkosi. Iba khona Baba wethu ongcwele ngoKristu Jesu
umsindisi wethu ozobuya masinyane. Amen. Amen. Ningahlala phansi ke bazalwane. Ngiyathanda ke bazalwane ukubingelela inceke yenkosi. Ngiyathobeka kakhulu ukuthi ngila ekseni. Izolo besikhuluma naye ngile ngale kweNorthwest eNorthern Cape. Sixoxa naye ngifuna ukugcizelela ngokwesikhathi ukuthi ingabe ngempela isikhathi asikakashintshi yini esanamhlanje. Manje ke ngiyathobeka kakhulu inceka kaNkulunkulu ukuthi ke ngiyakubingelela ngegama lika Jesu. Ngibingeleleke bonke obaba engibabonayo ngapha. Hawu baze baqoka kahle obaba anibashayela izandla. Iyodwa kodwa into engayithandi ngalabo baba bazalwane selokhu ngikhona la enkonzweni. Ingoma yabo bayishaya kancane. Kanti ngifuna ukuziphimbo labo liphuma mabeculo. Uyabona nje mabeculo baba. Uyabona nje ngifuna ukulizwa iphimbo ibhesi yenu bobaba nishaye nje ngebaraton yenu nangethena yenu bobaba nishaye ayibonge inkosi. Ngiyababingelela bobaba ngiyabahlonipha kakhulu osokhaya bamakhaya abo. Uma ngibona amadoda esendlini kaNkulunkulu kuyangithobisa kakhulu. Amadoda kulezi insuku njengoba kuyi-festive season agcwelela ngaphandle angama-blesser. Nasebenze kakhulu unyaka uqala kodwa makufika lesi sikhathi imali yabo nje bayiqeda nezinganyanyana nje. Zonke izingane nje kulezi insuku zifuna obaba abanjengani. Kodwa mangibona obaba abahle njengani ngibabuka besagijimela endlini kaNkulunkulu elithizwa uNkulunkulu la kuSams apha amadoda asaba uNkulunkulu ezophakamisa izandla kuyangithobisa. Anibashayela izandla futhi obaba. Ningabona mona shayela obaba izandla bazalwane. Haleluya. Amen. Ngiyambonga uNkulunkulu ke bazalwane ukubona oma neyintombi neyinsizwa intokazi ngapha ezinhle no Sunday school. Nibahle. Nibahle boma wami. Ngifika omunye mama lapha eyibambile inkosi yami yedwa lokho eyibambile yedwa no sisters omunye icula kodwa umbonto mama uyayishuka lento yakhe. Ake nishaye lo mama izandla. Siyambonga uNkulunkulu nangane bodadewethu. Kulezi insuku uma ubheke inkundleni zokuxhumana njengomuntu okhona uyabona ukuthi izinto zijikile ngendlela eyenziwa ngakhona. Abantu abasha baboshiwe ngendlela ababoshiwe ngakhona. Kodwa uma simbona nina njengabantu abasha nithi sajabula njengokusho kaDavid ethi ngakujabulela basendlini kaNkulunkulu bese nizoba khona la endlini nizokhothoza njengoRuth wasendlini kaNkulunkulu. Uyayithokozisa inhliziyo yami. Aniphinde bobaba nibashayela izandla omama nosista. Haleluya. Bese ngihlala ke inceke yenkosi bazalwane. This man is very organized bazalwane. I-English ayikhulumayo iyangithusa nami lapha nama sikhuluma naye ukuthi sengifuna ukuthola manje iprofile yakhe ukuthi kanti kwenzakalani ngaye ngoba i-English yakhe bazalwane ama levels akhe aphezulu. Animshaleni izandla. Asishaleni izandla thina sonke. Ngobakhanye ke isibongo abaqala ukungibona ngiyambonga uNkulunkulu bazalwane ngibuya lapha yana eThekwini kuma Crown SABC Crown Gospel Award. Ngajabula kakhulu uma ngabe ningibhalela nithi sikubukile ku TV. Kwaba intokozo kakhulu bazalwane noma ngabuya ngake nendondo kodwa kumina I call myself as the winner. Uma ngena lapha ku red carpet bengibuza ukuthi ke how do I feel about this nomination? Ngabatshena nje into yodwa ukuthi mina I'm a winner. I-trophy kimi ayingenzeli lutho kodwa umsebenzi engiwenzayo uwona ongenzelayo. So ke i-trophy into nje ngizoyiphatha ngesandla ngibe ngaphansi kombhede kodwa ubuso obuzoqhubeka bungisebenzele. Kunale ndoda ke the late umfowethu owayesebenza kwa SABC umfo kaMhlaba so not umfo kaMhlaba umfo kaNdlovu uStu wayesebenza kuKhosi FM lapha current affairs
wake waprofetha amazwi kimi kuya lapha kwaMashu. I think it was 5 years ago. Wakhuluma amazwi wathi-ke Nkululeko ngangikhuluma kwenye isemina eyayihlelwa SABC khona lapha eThekwini. Ngathi ngikhulumela nje ngicabanga ukuthi futhi ngangisengumfanyanyana nje nekhanda lami ngimncane njengoba ngingaka kusho ukuthi likhulu bazalwane. Kodwa imessage kusho yona inkulu. Uyabona ukuthi ikhanda lami lingakanani? Likhulu. Kodwa umzimba wona mncane. Uma ungangibheka nje ngasho ukuthi ikhwashi yayivele yamqala. Kodwa imessage iphuma yona inkulu. Ayibona inkosi. So ke ngangikhuluma ke khona emcimbini ohlelwe ku-department. Useyeza ke kimi umfo kaNdlovu uStu uthi ke kimi Nkululeko ukhuluma into ethi kimi usakhuluma lapha wena you're gonna go to all the 9 provinces of the country with the message that you have. Lo mlayezo owuphethe ungawubukeli phansi uzogijima all the 9 provinces of the country and you're gonna go international. I didn't understand bazalwane uma ekhuluma ngalesa sikhathi ngoba ngangithuthumela ngesabo ukuthi ingabe inkosi iqonda ukuthini ngale message ekhuluma ngalomfo kaNdlovu ngempilo yami kodwa ngawabamba amazwi esiprofeti awakhuluma kimi ngibiziwe ngiyokhuluma la ngangikhuluma khona wathi imessage engiyiphethe izohamba all the 9 provinces of the country. Ngolesihlanu ngibuye eSwazini bengikhuluma eBig Bend. Izolo bengikhuluma eNorthern Cape. Namhlanje ngikhuluma eGauteng. Ngeviki eliphelile bengiseDurban. So uyayibona manje le prophet ezakhuluma ngomfo kaNdlovu ukuthi ziyasebenza. And I always ask myself mase ngibheka all these 9 provinces esengihambile in the countries and Africa and internationally la esengihambe khona ukuthi amazwi akhulunywa ezindebeni zomuntu ayikhuluma ngawo ubowabamba lawo mazwi lawo go and pray ngawo ukhulume ngawo bethi sebakhulume nawe ukhulume udeclare ukuthi ngempela Nkosi ubekeni ufuna kwenzakaleni ngami ayibonge Nkosi ngicela ningishayelele izandla lebazalwane. Glory to Jesus. Angazi ngize ngithi ubuthongo ngihlaseleke bazalwane ngale ndlela emangalisayo isitha sithi vuka sithi sinyungavuki sithi awuthulala kancane ngithi kodwa ngoba phela ngaqashwa bazalwane 1989 ngithatha uJesu ngamukela uJesu kwase kuthi 20 years ago ngase ngishiya lento yeprofession yami yakwa medical official kusho ukuthi ngase ngiqashwa ke manje ngokwesibili ngokwa Kristu Jesu kudinga ukuthi flu or no flu kudinga manje ngiyeke umqashwa wami onguJesu ongikhokhelayo ayibonge Inkosi manje ubaba uma ethi ungidinga la kudinga ngilalelena ngoba uyisupervisor yami umqasho omkhulu uJesu. Amen. Ngathi nje noma kanjani mazithi 10 o'clock bazalwane mina ngizobe sengihlezi la. Noma iflu yona ibisho kwayo kodwa ngathi mina ngiya la engiqashelwe khona. Ngoba injabulo yami bazalwane isekukhulumeni. Mase ngikhuluma nabazalwane uyabona zimbili into ongancisha zona ungancisha emshadweni mina bazalwane kodwa ungancishi ekokhulumeni nokulapha impilo zabantu. Njalo kwenceke Inkosi ngiyembonga uNkulunkulu uma ngimbuka ukuthi Inkosi ngangithanda mina bazalwane ngiyacela ingane kaSunday School nje ningibekezelele ningakhulumi mina bazalwane ngibuke njalo nje ngibuka iminyaka yami ukuthi ngangikuthanda ukusebenza njengomuntu esibhedlela futhi bayakhumbula kahle abake baneswa yimina ngisasebenza esibhedlela wayethi nje umuntu mayefika kwakungathi ngingavele ngimthandazele nje ungene ngengozi yemoto kudinga mina ungathi ngaqale ngikuthandazele eqala uma kudinga ukuthi ngubelethise hayi boma nginganibelethisa nje mase kufika isikhathi sakho kwangathi ngaqale ngikutshene ngoJesu nje ama labor pain mayisefikile ngithi mina hayi before siphusha sithi 1 sithi 2 hayi ake sikhulume nganansi indaba qala ukuthi uJesu uyena ongakupha amandla
Manje-ke ngiyambonga uNkulunkulu bazalwane, every day sengiyaye ngimbuke ngithi shuthi Nkosi, mina wawungangibizelanga la ekutheni ngelaphe abantu ngokwemedicine noma ngilaphe abantu ngeanatomy nephysiology, ngelapha abantu ngokwengqondo, ngelapha abantu ngokwemithi. Wawufuna mina abantu ngibalaphe ngokomphefumulo, ngokwezwi. That's where my joy is, bazalwane. Uma ngiyibona ngigijima empilweni yami, uma bengidaphuza left and right, kuthiwa wozokhuluma, bese ngithi ngiyeza ngoba ilapha injabulo yami ikhona khona. Ayibonge Inkosi African Gospel. Hallelujah. Ayibonge Inkosi African Gospel. Hallelujah. Namahle ma-African Gospel. Amen. Ngiyambonga uJesu bazalwane owangenzela umusa nango-2019 ngomhla ka-1 Disemba. Enhlizweni yami uthi ohlabelelayo angakamboni ofana noJesu. Uthi-ke omunye ohlabelela ingoma ucula ngathi wayesentabeni, uthi angakamboni onjengoNkulunkulu. Ungathi wayeculela nje sentabeni noma eseCarlton Center ekwibhilidi ebuka phansi abantu bephithiza, ethi emathafeni